Uyathanda uthandi isoko sikhona. And into engifuna ukuyisho ukuthi ungadlala ngamathuba kodwa ungadlali ngale chance uNkulunkulu akunikeze yona yokulungisa ingunaphakade lakho. Uma nje la kuwe unombuzo omkhulu othi ingunaphakade lakho uyolichithelaphi, shesha lungisa indaba yakho noJesu, ngoba uzokhathazeka emva kwethuna. Uthi omunye ubaba, uthi omunye njengoba uyihlupha kanje ukhonza, uyothini uma usufika ezulwini kanti izulu alikho? Uthi lo baba, wena uyothini uma usufika ngale kanti izulu likhona? Mina ngilahlekelwa ngalutho noma ngathi walikho, ngoba vese sengiphila kulo ngila emhlabeni. Umuntu osenkingeni wena othi soga sikho kanti uzofica sikhona. Sikhona abazalwane, and hell is not a joke. Ayikho into ebuhlungu ubona umuntu edlala ngengunaphakade lakhe. Glory to Jesus. Edlala amagende ngokuphila kwakhe. Kuthiwa nangu uJesu athi ngizobuye ngibone, kanti ukuphila kwakho akukho esandleni sakho. Umuntu kadlale agange kanti usesalelwa amaminithi ayi-few ahambe. Thank you Jesus. Bazalwana, silishumayeleni ivangeli, asingene kwimizi ngemzana, asishumayele ngathi siyahlanya, asime kuma open airs.